Ubona nje indaba lamagroupeni umuntu vele afica ama message amade angenasidingo. Sanibonani bofowethu nani bo dadewethu ngabe ngiyabuza ukuthi ninjani inkinga lelo doka ligayelwe mina. Bafowethu ngiya-understand ukuthi uMaskandi okhishwa kule insuku uyashubisa. Munandi ngale ndlela, munandi nje kusakhala isiginci nje. Usasho nje intambo munandi kakhulu. So bafowethu bengicela ukuthi masudlala uvuka usinga. Asibuye refer esikhathini bafowethu. Usinga lakho alivuke ngabo 4 ntambama. Lapho ngabo lemini nje kodwa lapho ebusuku bafowethu sifuna ukulala. Sifuna ukulala wena ngekhanda elikhulu uthwala ikhanda uswala ecampus ngo11 ufika la endlini ujabulisa ukubamba ama slides awu2 ufika uyagida lana usibayela umsindo thina sicambalele senze njani ke thina bafethu kahle nusihlanyela bafethu lento ufuna umuntu awugida ngo12 ngo1 ebusuku hayi awukhombise phela ukuthi wenzelwe imbeleko uvuka ugida ekseni nanto ugida ebusuku hayi bafethu angahle kancane siyaphazamiseka emsongweni bethu siyaphazamiseka serious. Yebo mfethu. Ngempela kodwa umbhedo lento ukuthi sibangelana umsindo ngesikhathi sokulala nesikhathi sokufunda. Umuntu mayevuka usinga akahamba ekhubo bayomenzela imbeleko noma bayomenzela yona ke ingcekeza noma umkhehlo ngesikhathi sokufunda isikhathi sokufunda umuntu ofuna ukudlala uMaskandi noma yini akawudlali ngesikhathi esiright ukuthi singaphazamisani. Ngiyabonga. Mfethu. Mawucabanga lo muntu ekuthiwa ubhizi uba nguMaskandi ngabona yena ebusuku usuke edlala isikhoba noma usuke edlala umgodi. Mafayela mfethu. Okay, siyeke lo phathi. Yini oyaziyo wena ngaphandle kokuhlafuna ulimi nokubuka amantombazana amanqunu? Yini nje enye okuyenze ngaphandle kwalokho? Uyangibona mfethu. Yithi mina ke, ahlamba ngibuza omunye umbuzo ongangifaki engingahlangene nawo. Wenza njani masuwabukile lamantombazana anqunu like ithini umphumela waleyo nto uswenzani ngemva kwalokho? Ubukani? Ungangifukeli. Wena athi yakhohle ukuthi lasimene sibe nama CCTV la. Ungangifukeli mfethu. Ungangifukeli mfethu ongeke. Musa phela uba emotional siyaxoxa nje abafowethu. Asivumelane kodwa. Mina ngeke ngisaxhawula nje ukuthanda nje ukuxhawulana. Ngoba lezandla zakhe angizazi zenzani nini kanjani ngobani. Ungeke ngizokwazi ukubona umntwana womuntu. Ngeke ngikubile nje futhi nginkinga zakho nje ungeke mfethu. Sengithuli. Ake ngifocus ekubukeni TV. Ngibona ukuthi la ithini evidence. Yazi kodwa wena. Dismay, I realized that a deputy chief of police. Amafizi mntasi, inkinga mntasi, NSFAS mntasi. Nika lami, ngisazosishiya class, ngizokufundisa kancane. Ikhosi yangisa mntasi, I had to repeat mntasi. Vas. Vas. Ngisazosishiya class, ngizokufundisa kancane. Ikhosi yangisa mntasi, I had to repeat mntasi. Ngishaya i-stadium mntasi, esigela kuhlangane mntasi. Isikole ndiseka mntasi, noma ungangivimba mntasi. Ngifunda online mntasi, idatha alikho mntasi. Ifizi masifole mntasi, kumele idilike mntasi. Ngiseteksini mntasi, jakhe eklasini mntasi, jakhe lo mntana mntasi. Baby lalela phela ngithi. Ngicela ukufonela back. Ngiyakwazi. Zimanzi lezi ngubo. Hawa ma. Ibo. Bafika mina. Bangazi. Ibo. Abangazi laba. Asasejwayelana laba. Baye. Bobo kuyakuthi. Laba bangazi laba.
Laba bazongazi laba. Futhi kule icima nale mshini. Awu. Vele singawashi sonke ke. Okay wait. Awu. Awu ipenti noma itende leli. Awu fra. Awu. Ibedingi afoko. Asivesana sishotele sonke abanga ayifuse. Abangazi la. Bhuti niyaphila? Uyangibona. Uyadelela futhi. Lalela phela mfana, uyini lo olapha room number 082. Wayibuzisa manje ngoba ngafakwa yini? Lalela ungadeleli phela mfana ngoba sithola insango lapha ekamereni lakho. Thola insango. Hayi mina ngazi uzokwenza. The last time I checked, I'm doing a botanical research and it's part of photosynthesis. Hayi mfana phela zonke sifundile la photosynthesis yazi ukuthi izitshalo mazenza ukudla kwazo nelanga likhona la khona lapho mfana uyayaza ngithi imithetho ayifuneki insango la. Ayifuneki says who? Because the last time I checked, section 4 Mind Your Business Act in the rule of 420 says what's in my drawer is my problem. Lalela mfana sikhe enkantolo la uyangithi ngithini? Then why are you acting like a judge? Magistrate, if singekho enkantolo. Engabe besenza inspection lapha ekamereni lakho uyangithi ukuthi ngithini? Sase sathola insango lapha ekamereni lakho. Oh, so you were doing an inspection without a warrant. Kanti ke phela maximum rest prison ike phela uNelson Mandela mina 4664 Robben Island 27 years of freedom. Clearly there's no freedom. Endoda ungazozenza into ehlakaniphile wena uyayazi imithetho yana ngithi. Imithetho uyibiza ngemithetho lamaphepha lawo agcwele lapha hana reception lawa neyintuli. Imithetho ibekwa edongeni. Imithetho umuntu uyanika. Wendoda lalela angisinisa amahleza la. Uyangizwa ukuthini? This thing is not a joke. Wouldn't ever la. I'm also not joking. I'm actually quite traumatized. My human rights is violated. What are you gonna do next? Check my 2-minute noodles if they have illegal spice? Lalela mfana thatha ikhoma zakho ungilandele manje sekumphathi. Thatha ikhoma zakho ungilandele sekumphathi. Isoyilungisa lolu daba. Unyathelela. Shesha mfana ungilandele. Yo, sicefe bafethu, sicefe. Angazi noma ngibona ukuthi isikhatsini noma ni understand mhlawumbe ngiphuma kuyimama kade ngiyoshaya ngaphinde ngaphekelwa kamnandi. Kusho nje manje angidinge isicefe. Ingubo zami zimanzi ngihlangana nokuthi uphuma kuyimama. Ngihlangana nokuthi ingubo imali. Uyazi ukuthi bathukela ba? And I find it funny how you guys can just go through my private stuff. I If- thought what's in my drawer is my problem. If you find it funny hleka phela. Njengamanje kulate anginaso isikhathi senkinga zenu, ngifuna ukuyophumula ngirest ngithetha. Hey sicefe. Emthetho sanjene nemafaka. Ungiwo bani? Lalela, yabona ke la. Bazofuna ngoJuliet. Bonke bazozwa ngathi. Khona ngoJuliet bazoyifuna. Bazomazi uma ithanda la. Ungijoyina. We taking over for now. Sithatha over kanjani? Yeah, no sense. Wespe. Zimanzi lezi ngubo. Zimanzi. Mas mostra muito stuff. Azomi. Ho. Quinta. Hayibo.
Ngegudu nje, ngegudu. Wena uzibona ukuthi uyisikole. Usukwazi ukugolozela mina. Alikho igodi la 200. Oh, ngentsango ka200. Usuyisikole. Umila amandla, uphutha unsango umila amandla. Actually, I know someone who can fix this. Uba Isikole. ima phela sixabana ngisho ukuthi biza le yanto yakini. Ima ubizelwa. Ngiyibizelwe. Oh, ubizelwa. Awulenje izongichatha nomfowabo. Awusipheka ndikenzeni ngempela? Ringa manga sakuzisa kwadenga ngafuthekwe ulumcimbo blanga mavest nayiphatha lekes mangene stage wakwala ngestem letha zonke zakho ngibhaqe nemoda mangrefa ngiyayikoda legas ngikhoda ramming order wawack when you act up only when I'm going in the set supporting your fans you got it more hip hop as a mess I'm here to make you miss college like a baby born dead uza kunjani wena sujwayele ukuringa mangena kodwa mangena ngishayikho wena upose kule head ngagoda ngocash still I never ngeke ukunyeka cause I'm still the dope rapper with words JTF, I speak words with this punches, yeah, my box, I'm steady. Now, put tell it. Now, I'll put a pause in this track. It's not in your goes, let me open his head. Choke it up, since it goes in, now you're knocking his head. Step on the track when we say, God.